Ngiyalikhumbula lelizwi eBhayibhelini elithi uNkulunkulu wabanikeza amathalenta awu-5 bawa-multiply, omunye wamanikeza amathalenta amathathu wawa-multiply. Kwathi lo onikezwe ithalenta elilodwa walala phezu kwalo engafuni ukuthi lilahleke, wayeka ukuthi ahambe ayoli-multiply. Iyaqala kanje lento. Sikhulele ekhaya elihlwempu kakhulu in such a way that besinga-afford thina into eziningi. Kodwa uyazi ukuthi mangabe umntwana usekhaya kini, uyas-understanda istory sakini, uyak-understand ukuphila kwakini, u-adjuste, uphile impilo elingana nani, ungafuni into engenayo kulowo muzi. Shukuthi isimo lekhaya bekade simanzonzo siyimuncu in such a way that bekubona ngisho nomakhelwane ukuthi hayi cha abahlwempu kuloya muzi, abanawo amandla kuloya muzi. Ngoba ngelinye ilanga omunye ubaba oyi-electrician wangasekhaya ngaphuthumela kuyena ngihamba nosisi bami siyokhuluma naye about i-emergency ekhona ekhaya esifisa ukuthi asisize ngayo. So indlela akhuluma ngayo or izinto azisho zasenza saba nama-questions, not ukuthi sasinama-doubts, sasinama-questions because wekhuluma into eziningi. So yena wekhuluma into ezibizayo. So yena i-question esabanayo wafile ngathi mhlawumbe siyamdoubta or ufuna ukudla imali yethu. Wathi yena nginganirobha kanjani lapha ekhaya kini nihlupheka kanje. Yazi ukuthi ekhaya siyahlupheka impela, isimo esikhule ngaso mina bengingazi ukuthi siyahlupheka, bengitshela ukuthi isona simo esinje. And ngaqala ngalelo langa ukwazi ukuthi okay ekhaya siyahlupheka. Ngayitshela ukuthi ngifuna ukufunda, ngibe nempilo engcono, ngisebenze kahle, ngikwazi ukusiza ikhaya lami, nami ngibe nempilo emnandi nje empilweni yami. Ngicela ukunitshela ukuthi ngempela ngawuphasa kahle umatikuletsheni, ngawuphasa ngamalengiso, ngaye tertiary sengiyofundela umsebenzi, ngafundela i-engineering. Angifundela i-engineering, mengiqeda nguthole vele umsebenzi, ngiqala ukusebenza, ngisebenza impela nje. Kuthe mangabe ngisebenza kunalento enhlizweni yami ukuthi ngiyazizwa ukuthi angibelongi la. Like I was very good at my job, but bengazi ngizizwa ngaphakathi kunalento ingaphakathi lami lingitshela ukuthi angibelongi la. I-system yami, igazi lami, yonke into iyangitshela ukuthi angibelongi la. And I tried so many businesses. Ngifuna ukuthola ukuthi lona liphi elizokwenza ukuthi ngiqale ngingabelongi, ngibelongele kumele ngibelonge khona. Ngibelonge into business. So ngazama konke ngaphumelela, amabhizinisi ami nje avelana fohlozeke afe awe. Kwathi ngesinye isikhathi empilweni bengi-dark space by that time. Like I was in a very dark space empilweni yami ngaleso sikhathi. Man, abantu abaseduzane nami babe-eda more stress instead of ukuthi bangilekelele, because bebenga-understand ukuthi yini lengidlula kuyona, and they were so judgmental, and it was not easy for me ukuthi ngiba-understandise ukuthi ngidlula ini, because vele besebekwimodi yokujaja already. So man, ingqondo yami biphithizela ngithi no, akumelanga ngiphile kanje, ngizogcina sengishawa i-stroke kule dark space engikuyona. I decided ukuthi ngenze enye hobby yami, because ngikhule nginomshini wokuthunga, because u-aunt wami bekakwazi ukuthunga and nami bengizama ukufunda from yena bekakuyeleke esikoleni ukuthunga. So ngiqaleke manje kwenzakala ukuthi kube khona indwangu expensive eyavela iyalenda nje in my hands ngendlela eyalenda ngayo engengisayichaza. Ngithathe le ndwangu ngenze into enhle ngayo, ngenze into amazing ngale ndwangu, ngithunge into enhle ngale ndwangu. Ibe yinhle ke ingubo yakhona. Sengiyacabanga ukuthi le ngubo le imaterial yakhona was very expensive. Nansi ingubo yabona iclass, uyayibona ukuthi top notch, top shayela le ngubo le. Ngithathe le ngubo, ngibhale invoice, ngibhale incwadi, ngigoqe kahle, ngihambe ngiye emzini kaboss wami egatini. Ngifike ngimfonela uboss ngithi ngicela ungivulele igate. Uboss athi ngikuvulele igate. Uthini Sindi wena ungishiye la eofisini waya emzini wami. Mangabe ukuthi bufuna ukukhuluma nami ubungakhulumi ngani nami eofisini, why uhamba uzufuna ukuyendlini yami ubungishiye lana? It doesn't make sense Sindi. Ngithi no boss, ukuthi khona into bengifuna ukuthi ngidilivele yona. Bengafuna ukuthi lento leyo i-deliver e-office ngoba ngifuna ukuthi izoku-excite kakhulu. Ngifuna ukuthi mangabe uyibone lendlini.
Ake ngempela ubossi esamangele kanjalo phela ungaze ucabanga izinto zama-witchcraft mangabe kuwukuthi isimo esinjengaleso. Ngithi mina listen, angeke ngize ngingene emzini wakho. Ngizonikeza nje nathumela izisebenzi zakhe egeyithini zizoyibona lento ziyithathe mina mase ngiyahamba ngeke ngize ngingene emzini wakho ungekho. Ake ngempela ngisho into ngibuyele endlini lapho ngibhala i-invoice imali yakhona imali impela istiphu because the material was so expensive and the craft towards this dress, this was very stylish dress. Imali yakhona yayithe xa ngibhale ngisho nencwadi ngibhale incwadi ngisho ukuthi le ngubo akekho omunye umuntu ozobe egqokile i-Blue Bay yonke wena kuphela ozobe igqokile le ngubo le. This dress, when I designed it, I had you in my mind. It's specifically for you. It's sophisticated. It's classy. Ingubo yakho le iyakufanele. This is your dress. You are the only one in this world with this dress. So please enjoy and pay the amount on the invoice. Ama banking details bengiwafakile kwi-invoice. Afike-ke uboss emzini wakhe ayithole le ngubo. Le ngubo imangaze. This dress was amazing. Imangaze imchaza uboss le ngubo. Angikhokhele lo mali. Hayibo bafethu, I was really in a dark space before ngithungele ya ngubo. But the time ngithunga ingubo ngangifile ngathi ngiyahileka la ngaphakathi. Like I felt like I was being healed by a hobby. Nansi ihobby singikhokhela imali engakanani bafethu because uboss ngangimcharge u7,000 for ingubo yakhe. 7,000 in my accounts. Yo guys, I was so happy. Ngithathe manje lo 7,000 sengifuna manje ukuthi ngithunge enye ingubo ngiinveste i-material ngithunge enye ingubo ngalo 7,000 ngifuna enye ingubo vele very expensive and very classy material yakhona ebizayo. Text njalo uboss wami athi yazi omunye uchomo wami ubuza ukuthi ufuna khona indawo ahamba kuyona sophisticated kanjani ayikho inhlambe ingubo onayo or noma i-design onayo ngamtshengisa. Ake bafethu ngigijima ngakawudlu 7,000 ngigijimela esitolo sama-fabrics lawa abizayo ngifike ngisika amasampuli ngidweba ama-designer le ngubo. Mangabe ufuna isampuli encane uphisi omncane bayakusikela but mabe ufuna uphisi othe xaxa uyawuthenga but kube isikwedla ngane esincane ngawuthenga mina ngifuna umuntu ukuthi texture ayifile ayizwe ukuthi texture injani intoni iquality yengubo azoyithola ngasika 3 indanga ezu3 ngayidweba bafethu ngayidweba ngesandla sami ngase ngiyayithatha ngiyifaka ekhompyutheni ziba digital ngiyakwazi ukuthatha into ngidwebe digital. Ake ngase ngiyasuka ke ngithumela uboss wami digitally and ngahand deliver the envelope with the materials and the designs. Ama designs ngiwaprintile ngaphinde ngawadweba. Ngahambisa like something so professional, like professional in an envelope, an A4 envelope. Lo quotation wakhe ngangiprinte epagini elglossy. I-quotation i-quotation as well as i-design in a glossy in a glossy paper ngayibinda kahle like some sort of a magazine. Ngase ngiyasho ukuthi here are the dresses which are proposed for the events oyakuyona. For the event oyakuyona ngasuggesta nama-accessories ngasuggesta ney'cathulo in that little bit of in that A4 magazine engiyenzile ine-glossy paper engiyiprintile. It was just a few pages a magazine. Ngiyachaza yonke into, ngiyachaza even the quality of the material. Ngiyachaza yonke into on this magazine, even nenkinobho engiyifakile ukuthi le nkinobho i-origin yakhona isuka kuphi and this material i-origin yakhona isuka kuphi. Mangabe uyiwasha ayiphumi izolasta for how long. Ifala abantwana bakho leli ukuthi le ngubo ungayishiya kwaziwe usikwa kwingubo kwama expensive le into ongayibhala ngisho nokuyibhala kuyiwili. And that woman was so impressed. Wathi you know what, ngizosale sengiyithenga zoyi3 le ngubo, angeke ngisathenga la eyodwa ingubo, ngizoyithenga zoyi3 and yeah ngivele ikhona eminye imicimbi engizoyihamba. Ngicela ukunitshela ukuthi ngazenza le ngubo ulady wayithenga. Each dress was 7,000, so it was 14,000 plus 7,000 yabona ko 7,000 about 3. Bakwethu ngicela ukunitshela ukuthi like I was so happy and
the more laba begqoka le ngubo nobhosi yami wafunenye nalo lady yabona ngase go to girl wakhe mezohamba because wakuleto nemali afuna ukubonakala afuna ungena kucace endaweni mangabe ngena. Ake ngicela ukutshela nabangani bakhe abanye abanemali sebeyaqala ke manje sengumuntu wabo yabona sebethola ingubo kumina in such a way that ngaze ngagcina senginesitolo while ngisasebenza ukuthi labo girl sebeya kule sitolo. And that shop was a very glamorous shop, you understand, a very not glamorous, it was a sophisticated shop. It was a very sophisticated shop. Ngicela ukutshela ukuthi abafazi ama housewife amadoda nemali abafazi abanamabhizinisi abayimeli aba-rich ngicela ukutshela ukuthi bekwama customer ami lawo ama customer ami owazi ukuthi alaphaya full time esitolo athenga laphayana because afuna ukuhluka. Uyabona laphayana ingubo bungayibona igqoko omunye umuntu, ingubo bizoba yodwa ehangeni ubuzoyichoose from our magazine ukuthi I want this dress and then siyiproduce according to usize wakho. Sema ngabe sikhula isitolo leso na ku social media sengikhona available ngavula enye branch kwenye indawo, the second branch maseke ne second branch was booming. Ngagcina emsebenzini sengiyekile 3 years later, ngagcina sengiyekile emsebenzini masengiyekile ngakwazi ukuthi ngiproduce the third shop because ngangifocus kona lokho. All my energy and all my effort and all my power was just focused on those 3 shops. Ngicela ukutshela ukuthi into engakaze ngicabanga ukuthi ihobby yami iyona engangilethela isinkwa, iyona engenza ukuthi ngiafford le imoto enginazo. Ihobby yami iyona engathi ukuthi ngiafford lo muzi lenginawo. Ihobby yami iyona into engangenza ngibe ubasi nami ngibe nabasebenzi abasebenza kumina ngibaqashe babe ngaphansi kwegama lami. Leyo into yangenza ukuthi ngiyazi ukuthi in any situation ngelinye ilanga kuyokhanya. Just keep on moving. Thatha step sokuqala sokuya phambili. Even if you are in a dark place, ungakhi in a dark place, ungalali, ungaze ukhule khona in a dark place. Velane nje uthathe istep sokuqala towards ukuya phambili, and ikhona ke la ozothola khona impumelelo yakho. Because if you are in a dark place, uhlala khona uhlezi ukhala une dark place, ungasithathi step sokuqala sokuthi uye phambili, impilo yakho iyophelela nje lapho, awusoze wakubona ukukhanya ngelinye ilanga. There is light outside le darkness le okuyona. Wena okudinga ukuthi ukwenze ukuthi uthathe nje just a little bit of an effort, uthathe step esiyaphambili. Ngeze ukuthi omunye umuntu mhlambe uzothi ukhuluma kahle ngoba wawune material expensive, ukhuluma kahle ngoba futhi wawunomshini. Ukuthatha step esincane ngisho noma kuthiwa uhola u350, ungasithatha step esincane uthatha step sika 50 rand, uthatha step sika 100 rand. Akuphunyelelwa njengamadlebe embongolo ngokulingana, and izinto azenzeki ngokufana. Umuntu ngaloko okuncane okuzamayo, it's a step forward. Istep esikhulu siyokuthola uqhubeka urola uya phambili. Family, ngizocela nilinde istory esilandelayo. Ebusuku emzini kaMakambule, otikoloshe bakhe abasha khece bayaxabana. Uyabona uyashikuka shomfane, ucabanga ukuthi bonke labafazi labo abakho, bonke labafazi balala esikhumbeni sakho man. Lalela wena Chambalek, lalela wena Chambalek, mina labafazi laba ibona abangibanga njengoba mina ngababisho ukuthi beje esikhumbeni sami, futhi mina nabashe njani lutho. Lunga manje shahamba shekikini manje, mina phela induna la kuphethe mina. Lunga shahamba shekikini njengamanje. Iphumeke ihambe imkhovu iya egigini yayo yokuqala. Abesifazane bahamba bodwa ohlangothini laka left, mase kuthi abesilisa bahamba bodwa futhi ohlangothini laka right. Bafike-ke egigini, uMangqeshana iduty yakhe bekuwukuthi aphazamise ingane, ngoba mangabe ekhaya kunengane iyakhala kakhulu mangabizwa otikoloshe ngoba ukhakhaya lisuke lubuhlungu. Shuthi uMangqeshana nje ijob yakhe was to distract ingane, ayinikeze ukudla okuyithandayo ukuze inganaki, ingakhali, ibone ngathi idlala nje nonompompi. Yabona lo mntwana uvuya nje wangenjeya izinto zabayula, wayishayela izandla nje wayidlela ukudla kwakhe, ungenjele nje isho zabalula too much. uGilama uthe mangabe fika ejobini wavelane wadideka, wabona ama necklace, wabona i-makeup, waba busy uGilama. Koshamba ngathi nje ngikwi-candy shop, bengishije ngasho ngumntwana ngikwi-candy shop, ubumnandi obukade bulapha ya.
Mase kuthi uJembeleqe wabona unkosikazi nje wadidwa ukubona umuntu wesifazane wamqukula ethi uyokwenza naye inkonzo yekamero ngaphandle. Ngicela ukunitshela-ke uSigqikise Mfene ebona lokho wadina wacasuka. Yewena umyishaphi lonkosikazi waleli khaya, umyishaphi unkosikazi. Ushukhohle izini ejutsha kumele uyenze wena lana wena Jembeleqa. Awungiyakona Sigqikise Mfene, uncisha abafazi ekhaya ucamisa ungincisha abafazi nalana egigini. Awungiyaka mina ngisho ngomiwe mina nginabo abafazi ekhaya. uSigqikise Mfene njengenduna ebona ukuthi akasakwazi ukukontrola uJembeleqe wavela newashaya impempe indweba. Imkhovi yayisabake impempe, iyawusaba umsindo wempempe, iyabaleka kwabo ngaphansi naphezulu kwaphunywa. uGilama waphuma sekunezinto ayintshontshile aphuma nazo. Wena galagala mvongqolozi oqobhoza itshitshi lingaphesheya komfula, ngize kuwena ngikhulekile ngizocela usizo. Ufunani Makabinde? Sekubuza inyanga. Ayi baba ugalaza, imkhovu yami ingixakile lapha endlini. Abesifazane bathanda umuntu wesilisa oyedwa, lo munye abasamnakile manje useyahluleka ukuyicontrola isimo seyinkanuko zakhe, usefuna ukuthi angenze umsebenzi afike abe busy nabafazi emagigini. Inyanga yanikeza uMaNkambule ibhodwe elibilayo yathi aligxamalazele empophomweni masebheka phezulu akhulume konke akufisayo. Yazi phela Jembeleqa awumubi kangako. Ngithulile ngiyakubheka umubi wena Jembeleqa kangako. Ngiyabona ukuthi mina nawe singaphilishana singancingishana. Awungitsheleke Mangqesheza. Ujoja kuzokhathlisha nami ebusuku. Awunomi kanjani ngizokhathlisha nawe wena Jembeleqa. Kwakusho uMangqesheza esedakwe imithi kaMaNkambule. Ngithi angije ibika lana Sigqikise Mfene ukuthi angisho ubonile uGembeleqe banoMangqeshezana ukuthi bakhathlishiwe kwayimanje kade beshikelana ishinkwa balele ndawonye kwayimanje. Sho ngiyacabanga ukuthi ke isiphumileke intathi isixabanisha cause bengibona ukuthi wena uyangithanda kodwa ke besixabanisha ukuthi nangu uMangqesheza ula. Sho ngiyacabanga ukuthi mina nawe shimane nje shibe yi-item ngoba phela inkosi ishisikhombili. Mina inhliziyo yami ihlele kuMangqesheza. Inhliziyo yami ihlele kuMangqesheza. Before shihambe namhlanje shiye egigini, ngizocela nje ukuthi sihlangane laphayana khona okuncane ngizobe ngikulungishele kona ngaphansi kwezinkanyezi, something romantic. uGilama ahambe ayongqongqoza emzini kaMaNkambule. Gilama, ufunani la? Ufunani lemnyango wami? Mphathi wami omuhle Mankambule. Kunentsha engikuphathele yona la. Ngicela ubuke into ekuphathele yona la. Imali uyithathaphi imali Gilama? Mesifika egegini ngibonile ukuthi le ntshavu ingamfanele umedem wami. Ngayichacha le ntshavu. Ayi yona yinhle impela ngiyayithanda imali ungqoye yangempela. Manje mphathi ke bengibuza ukuthi ngoba nami ngicabangile ukuthi angeke ukwazi ukuthi nje ungiphi isibhumbulu esilostiwe ngihambe ngiyehlala ngaphansi kwezinkanyezi ngiyokwenza ipicnic noSigqikise Mfene ngoba phela mina naye sheshi item sheshiyathandana. Ungiboleke nephenti elibomvu ngoba phela kuzobe kuyi romantic dinner. Ulungisha zonke nje izinto, ufake zonke izinto ze romantic dinner. Usile wena Gilama, but I will see what I can do for leyo picnic yakho. Part 2 uyalandela, stay tuned. Inhliziyo yami ibibuhlungu kakhulu emva kwesigameko ebesiqeda ukungehlakalela. Ukuthi umfana kade sihappy ngayizolo. Silele ndawonye. Umfana wavuka ekseni ethi nje uyojika egarage uyothenga isinkwa. Sengibona ku social media ukuthi umfana uyolobola. Sengibona ngezithombe uyolobola intombazane engingayazi, engingakazi ngizwe ukuthi ikwi picture ngoba mina bengazi ukuthi umuntu wami uyena. Emva kokukhala isikhathi eside ngazizwa ke ukuthi manje sengiready ukuthi ngiphume ngiye ngaphandle ngiyoface umhlaba. Bese ngitshenile ukuthi mangabe kwenzeka mhlambe ngiba semathandweni ngithola umuntu othi uthandana nami, kuyomele ngimkhombe ukuthi abafazi akusiyona into yokudlala. Kuyomele ngiyintshontshe inhliziyo yakhe, ngenze sure ukuthi akusiyena oshiya mina kodwa mina oshiya yena if it happens ukuthi sifika kuleso sigaba.
Okay-ke ngihambeke ngiyahamba ngiya kwi-meeting ngiyohlangana nomunye umuntu ekuthiwa uMr Rafael. Ngifike-ke kwi-meeting yami, we are having a very good meeting noMr Rafael. Siyaxoxa, we are discussing because like dala ngiphumile ebhizinisini kathi ngisakhala okwey'nsukwana. So I'm back to business manje. I'm securing ama-deals, I'm securing the bag. Ayike ipheleke i-meeting yethu noMr Rafael. Sengiyagoduka-ke manje. Endleleni yami nginaloko nje ukuthi hayibo uMr Rafaela indlela ade ngibuka ngayo bekangibuka ngehlo nje engathi nje uchazekile uchamekile ngathi nje khona into emshokhayo. Ebusuku-ke ngalolo langa kade ngihlangane noRafael sengihlalele-ke embhedeni wami ngifundela incwadi and I am also sipping wine. You know, mangabe ungasajoli sometimes isikhathi se-social media nesikhathi sefoni awubi naso isikhathi nje se-social media. Uyitshela ukuthi nje uzothi ubona abantu abajolayo nje kuvuke lezo zinto ukuthi wena kade useyinhlungwini enjengalezi. So I'm trying to relax and distress ngokufunda incwadi and also sip wine. Hayibo ifoni yami ivelane ngizwe ikhala yabo laphayana iyakhala iyareport ukuthi hayi kune message engenayo. Ngiyithathe ifoni mengithi ngiyafunda le message uRafael at this time of the night bese ko 8 ngaloso sikhathi uRafael uyasho ukuthi ujabulile ukuthi angibone ne-meeting yethu ibe profitable kodwa futhi angathanda ukuthi aphinde angibone nje just for iplate lokudla nesiphuzo sixoxe nje just to catch up. Isho ukuthini imessage yaRafael? Ngabe uRafael useyangifuna na? Usefuna sijole? Ngacabanga ngajula. Ngathi ngikhathela abafana kuyafana abafana badlala ngathi this time kuzomela ngijole ngokuhlakanipha. Kuzomela ngiyintshontshe inhliziyo yakho uRafael ngingabe umuntu esifazane odlala indoda. Ayike the following day ngise officeini ke ngiyasebenza ngizwa ke futhi sekungena ucingoki. Mangabe ngilibamba kucingo uRafael futhi uya confirm ukuthi njalo ngisa confirm ukuthi namhlanje ntambama after work sisa on na. Angimtshele ngithi mina noma kanjani si on kodwa ke si on one condition. Athi uRafael noma athiwa yiphi condition ngizomelana nayo. Ngimtshela ukuthi ngifuna ukuthi ungilandele emsebenzini uphinde futhi ungidrophela emsebenzini imoto yami ngizoyishiya la ngifuna nje si travel together ngiyakhe imoto mangabe siya lapho kuloyo coffee or date ontontoni. Angilande ngempela kuRafael uhamba ngeBMW ingqungqumela impela lezopheni emhlophe. Siyahamba ke bafethu endleleni sengiyambuza ukuthi wow nice car comfortable ukwambona umjida makabe umtshela ngemoto yakhe nje uba na that thing yabo that look kumnandi emotweni. Mase ngiyambuza ngithi mina vele uhlezi uhamba ngemoto comfortable kanje every day or unayo mhlawumbe encane oseva ngayo petrol. Athi uRafael no ngihamba ngayo le kodwa nginase esinye sport car esisilahla but sona ngihamba nje mangabe ngizophuma indawo. Ngithi mina ke ngelinye ilanga obokungitshele ke muzohamba ngaso ufike ungilande ngaso ngiyithanda kabi lahla ngathanda ukuthi ngisizwe. Shukuthi siyaxoxa ke noRafael la emotweni kumnandi mase ngidropa something iqhuzwana elincane nje eliyi-track ngilidrophe kwelinye lamahontshi eyimoto engelula ukuthi uRafael angathi mhlawumbe mewasha imoto ashesha ayithole lento ayikhiphi. The following day after i-date yami noRafael kuleya date la esidecide khona ukuthi haya ke sizame mfethu sijole sibone ukuthi lento le isibeka kuphi. Shukuthi sengiyambuka kuRafael la endlini ngidecide ukuthi ngingayi emsebenzini. Ngiyambuka kwi-tracker yami la ngiyambona uhlele ofisini usuku lonke mase i-tracker ntambama isiyasuka ke manje iyanyakaza itshengisa ukuthi imoto isiyamove. Ake bafethu ngicela ukuntshela ukuthi ngavelana ngaqoka ingubo sister ingubo zamanani ngamlandela uRafael la khona yangitshengisa ukuthi use-restaurant. Mangabe ngifika le restaurant ngithi ngiyangena ngiyafika uRafael uhleli nenye intombazane laphayana uyababona ukuthi basemathandweni kuyajolwa laphayana izithandani leziya kusemjolweni. Ngicela ukunitshela ukuthi ngathuka ukuthi amadoda kanti kanjani nansi indoda isemathandweni la mina kodwa kade siqeda ukuqomana nje izolo.
Cela ukukutshela ngabanikeza ispace ngahlala laphayana ekhoneni ngibabhekile ukuthi kwenzakalani ngahlala ngababukela benikezana uthando kumnandi ngibhizi nje kulo ngiqalaza kancane nje hayi ke basukuma ke lapho they drove out hayi ngabahlali ithonto ngibalandela they drove out bahamba baya kwelinye ihhotela elTopshayela it's a hotel and spa bafike babhuka lapho bangena nami ngabhuka iroom eliseceleni kwabo ngalala eceleni kwabo ngicela ukukutshela ke ngihleli ke lana ngiyacabanga ukuthi amadoda kanti kanjani amadoda kahle kahle adalwe uNkulunkulu noma adalwe usathana uqobo lawo cela ukukutshela ukuqaleka umsebenzi usho umsebenzi ngaleyana phakathi kwaRafael negirlfriend yakhe ke ayike bafethu nami ngiyawuza umsebenzi intombazana ayisakhala iqhuma phezulu ibangomsindo hayi sengiqala ukufuthumala ke nami hey angikholwa into engayenza lapha ngase ngiqala ukufuthumala ngize ngiyimagine yabo lokukhala kwalentombazana ngimagine ngathi uRafael wenza kumina ngokuhamba kwesikhathi ke ngezwa umsindo usudambile impela usuphelile umsindo okutshengisa khona ukuthi bese beqedile labantu ngama ewindini ngabuka ukuthi okay imoto ipakile benzani mangabe ukuthi baqeda ukwenza into abazenzayo bayagoduka or kwenzakalani noma bayalala ngicela ukuntshela ngagada kwaze kwasa ekseni hayi bavuka ke ekseni ngabahlali ithonto ngabalandela ngathi bumper to bumper ngabalandela futhi hayi intombazane yazafika kwiapartment yayo yangena yasiyaphuma futhi iphuma isishintshile should bikade yoshintsha ke ngingaphandle ngayilandela intombazane uyayibona ukuthi ugela uhappy ngilo ngimuthi jeqe uyabona ukuthi ugela uhappy nje empilweni yakhe yonke into ihamba kahle ngize ngifike emsebenzini wakhe ke ugel ngimlandele ngize ngifike emsebenzini wakhe ngizama ukuthola ngenkampani la ngene kuyona ukuthi inkampani enjani athina amakhamera kwenzakalani does they have camera system kwenzakalani kwenziwani khona bani wenzani kule nkampani hayike ngiphuma iphepha sengiliphethe lonke ke iphepha la lenkampani ayike bafethu the following day mase ngingenile ke ugel ngiyambona ushiya ifoni yakhe nelaptop nesikhwama and everything wahamba waye toilet ngicela ukuntshela ukuthi ngashisa something eduze kwalento le ekhalayo mangabe kune fire ayike isafety officer yakhona yathi wonke umuntu akaphuma umuntu akasuke le khona adrope whatever ayenzayo aphume mina lapho ngiyangena ngathi nje ngumuntu omthetho oyiphoyisa ngizocheck ukuthi kwenzakalani so that ngizokwazi ukuthi ngithole ibackup ukuthi kwenzakalani ngingene officeini lagele ngathi ngisebenzisa ucingo lolu lwase officeini lagele ngathi ngibiza ibackup kanti mina ngizo-injector something efonini yageli ukuthi ngiyi-trap ifoni yageli ukuthi ngikwazi ukufunda ama-WhatsApp akhe ngiphinde futhi ngikwazi ukuzwa ama-conversation akhe ngithole nje imininingwane ukuthi ugeli ubani wakabani zikhiphani ngaye cela ukuntshela ke mangabe sengisendlini ngiyafunda ama-WhatsApp akhe ngiyalalela ama-conversation akhe phakathi kwakhe noRafael ugeli is planning a picnic nge-weekend phakathi kwakhe noRafael. It was Thursday that day. Ugel is planning a picnic phakathi kwakhe noRafaela uyasho ukuthi sengikuthengelele umuntu wami impahla ezimhlophe ngifuna sigqoko white that day kuzobe kumnandi kunje yasi ngikuthengele lo white azamshuthela ugel ashuthela uGayi amshuthele zakhe impahla nezimpahla ezogqoka uGayi ayike uGayi athi kodwa umuntu wami angeke ngikwazi ukubona Friday shothi ngizoze ngikubone on Saturday because Friday after work kune commitment enginayo. Guess what ke uGayi lo commitment kade ethi uzoba nayo bekuyimina lo commitment ubekaze ezohlangana nami on Friday shukuthi ngiyalunga ke nami ngiyayimake up ngifaka iperfume ngiyahamba ke manje ngiyohlangana noGayi sifike ke bafethu mesifika lapha nisendaweni eziphezulu zama VIP la engena ngokuthi ureserve itafula VIP Topshayela uyabona ukuthi uGayi unestandard uGayi unestyle sesihleli ke lana kumnandi kusahlelwe kumnandi ngivela ngizenza umuntu obambe ikhanda engathi uyithusa ngasamething ngisukume ngithi lwacu ngime ngeenyawo uGayi usethukile manje kwenzakalani isithandwa sami ngihlale phansi
Ngithe sithandwa sami ngiyaxolisa bengaqondile ukuthi ngikuthuse ngalento le kade ngiyenza ukuthi ngibuye ngibe umuntu onama-vision. Sithandwa sami ngibona umbono la. Ngibona umuntu wesifazane osebudlelwaneni naye, othandana naye. Ulungisa indumezulu enkulu ye-picnic ukuthi niyoba ne-picnic nanoyi-2 la enizogqoka khona iy'ngubo ezimhlophe njengey'ngelosi. Ngibona nihleli phansi kuloko picnic nigqoke white. Umuntu wesifazane unomuthi esikhwameni, umuthi oyingozi ongakubulala nje uqede ngekusasa lakho ube isiyoyoyo sesiyothoyotho esilandela yena. Hey, umuntu wami umbone kuRafaela vele anathuke abheke phansi because yena akangitshelanga ukuthi unenye i-girlfriend. Yena ungishele njengathi umuntu osingile akanamuntu. Hey, abheke phansi umbone ukuthi uvalo luyamshaya uyatatazela-ke manje. Ngiphenduleke ngithi hayi sithandwa sami ungathuki. Ngiyacabanga ukuthi ngiboniswa lo mbono ukuze impilo yakhe ibe safe, angijaji, angisho lutho. Kodwa mina into engizokutshela yona ukuthi uma ufika lapha e-picnicini ngizocela ukuthi uyipruvele ukuthi ukhona yini umuthi kulo muntu esikhwameni salo muntu wesifazane. Mase uyamcela nje mhlawumbe umcela ukuthi ufuna ukumfakela i-surprise la akathi nje ukushona le or umfake umbopha amehlo yomisa le umthetho ufuna ukukhipha i-surprise womphathele yona for ukuthi aplane i-picnic engaka. Mangabe esashexile eshenxile uvule esikhwameni sakhe sithandwa sami ubheke ukuthi angeke uwuboneni lo muthi. Mangabe kuukuthi lo muthi ukhona sithandwa sami usukume from lapho uhambe ungaphindi ubheke emuva umbloke kuphele nya ngisho nokuxhumana ngoba lo muntu wesifazane waqhubeka nalo picnic wakufakela lo muthi kuyobe sekuphelile ngawe isithandwa sami. Ngikhulele ekhaya eli-right, umama nobaba bethandana. Iyinhle lento le. Ubaba bekasebenza kahle, esebenza ebank, ekwazi ukuthi asiprovidele impilo enhle ekhaya. Inkinga iqale ngaleli langa ubaba ebona uqiniwe. IBhayibheli lithi isono samadoda sivela ngokubona. Ngoba ke ubaba ke manje waqala waba nomakhwapheni amthandayo, i-Dark Beauty chocolate ekuqiniwe. Hayi ke uqinina ke akachithanga isikhathi emva kokuthi bethandana nobaba weza neproposal enye engasuka umphansi. Wathi umuntu wami mina nginelinye icebo la nje elingasenza nje sibe rich ukwazi ngisho noku-afforda lesithembu lesothi ufuna ukusithatha. Kodwa ke leli cebo leli mangabe kuukuthi kuyenzeka ngiyafahlaka ngiyaboshwa angeke wena ube senkingeni lizokuprotecta leli cebo. Uqini ubesefuna ukwenza ubugebengu ebhange. Ngempela kubaba naye lo daba leli lumdobe elizwa indlela uqiniwe libeka ngakhona. Hayi ke emva kokuthi ubugebengu benziwe ubaba waxoshwa kodwa akaboshwanga. Kwatholakala ukuthi uthandana noqini kwabonakala nje ukuthi abanabo ufakazi kodwa zonke inkomba zikhomba kuyena ukuthi ikhona into anokuyenza nalokho kukhohlakala konke lokho. Uma wevutha amalangabi eshisa bhe elwisa ubaba ngalento ezenzakalile uthi uselahlekelwe umsebenzi so ukhokhela ngani umuzi uyazi mina ihole engiliholayo emsebenzini lincane so ikhokhela ngani ibond usufuna sihlupheke manje ngendaba zokuthi wena awukwazi ukuyibamba uyahamba uyojola nosikhotheni osikhotheni abazobuya bakubophise. Mina bengithi kuncane kanti indaba ima iqala. Ubaba ke besephuza ahambe ngathi uyofuna umsebenzi abuye edakiwe efa. Hayi umana ke lapho uzovutha avuthe athi bhe kushunqa endlini kushise ukuthi bhe. Umaza aphume kwesinye isikhathi adinwa phuma ahamba yoshawa umoya. Ubaba lapha ngaboni ukuthi kwenzakaleni ngeindaba zokuthi usuke edakiwe enyamaphepha. Ubaba ke ingxenye yemali ayithola emsebenzini wakhe wakhokhela umuzi waba paid up. Wasethatha le mali leseleke sekuyiyona ayiduduza ngayo ayiphuzela ngayo utshwala. Uma imphathe kabuhlungu lento yokuthi injabulo ayisekho lendlini, injabulo ayibonwa. Azagcine uma eseyitholele ishende. Kuvela neqondayo nokuthi ishende lakhona ile shende lelenemali elivela nje livala irestaurant yonke liyichele ngeimbali lizohlala nawe.
Yo leli shende bakwethu bekade lilihle uma ehluleka ngisho nokuyibamba mangabe elibuka. Shukuthi leli trend ke leli liqaleke manje umanje bexoxa nje ukuthi indaba zakhe hayi ekhaya kuyabheda kumbi isimo sasendlini. Liqale leli shende lithi as you don't have to be poor. Mina ngizokutshela into engenza ngayo wonke lama million engikhona uku-afforda le life expensive. Uyalibona vele le shende ligqoka impahla ezibizayo lihamba ngezimoto ezibizayo. Hayi ke limtshele ukuthi wena resign emsebenzini uzo-invest imali yakho kanje endaweni yokuthi uzobona imhlola uzobe imillionaire ongakazi ulibone. Uma emva kokuresign emsebenzini wekhala ezimathonsi because isoka lamfaka entweni eyiscam asazi noma ilona isoka leli lalimscama because lavelana nje lanyamalala laphela enkundleni emva kwalokho. Uma ekhala nangu baba ngalana nje usengenelwe ukuba isidakwa into ongayazi. Ubaba ke umama ke lapho ubesengenelwe indaba yokuthi imali nemali encane uyahamba aye komashonisa agembule. Ngibona ukuthi isimo sasimbi ekhaya uma useyisidakwa ubaba useyisidakwa umanje useyisidakwa sokugembula ke manje isenti nesenti alitholayo uyahamba uyogembula. Ngathola umsebenzi ke manje mandiyeni ke nami ngithi angihambe ngiyozamela umndeni wami. Ayike mengifika ke le ndiya ke bafethu bekade nje ngithola umsebenzi ukuthi ngihambe ngiyolisebenzela endlini. Bengiqeda ukuphasa nje umatikuletsheni ngisazofuna izikole ngingakasitholi isikole ngahamba ngayosebenza endiyeni ke ngithi ngiyolklinela nani ukuze ekhaya kulale kudlilwe ngoba nje omunye ubuye edakiwe omunye uhlala emakhasini adliwa za abuye sehamba ngeenyawo ngo2 ebusuku. Uma la endlini usenenkinga yeattitude ukuthi uma utoxic ngalendlela utoxic engazi ukuthi akangizali nje uyangikhaca uyangithethisa uyangihlukumeza umama. Kungcono ubaba lodakwayo ngoba udakwa abuye engasakwazi ngisho nokukhuluma abuye nje eyihemela akhulume kuzekusi. Shukuthi endiyeni lami lengisebenza khona ke ngaqala ngiklinela mengikhuluma nayo le ndiya lisho ukuthi yazona uhlakaniphile yazi ngiyakuthanda iyangichaza indlela oyenza ngayo mina ngine garage awuhambe kuyongisebenzela lapha egarage lami uthola amasenti angcono. Hayi ke bafethu ngiqale ke manje sengiyosebenza egarage ke manje ngiqale ke garage akusafani imali inconywana. Into la ikhona egarage ngisebenza ama-shift angingenisa ngezikhathi zawo ezithandwa izona angilahlela nje. Anginaso isikhathi sokuthi mengiholile ngihambe ngiyogrosa imali ngiyinikeza umama. Hayi umana ngicela ukukutshela ukuthi le mali engimnikeza yona egross uyahamba umntakwethu bakwethu ahamba ayoyigembulela. Sibona lekhaya nje ukuthi siphethwe indlala kanti uma kuthi mangabe ukudla sekushoda sengibuza ngithi maphela imali egrossa kanti ngithi ngiyikhiphile nto ugrosse kanjani uma kanti uyathatha impahla zami ulethengisa kancane athole lokho kushodayo la endlini. Nganginempahla ezinhle kuba mangabe sasebenza nje wengithengela impahla ezibizayo impahla ezidurayo nje ngiyintombazane yabona nje nestandard endaweni. Uma uyathatha nje impahla zami uyathengisa angiboni angisho mina ngigqoka uniform emsebenzini angiboni usikwenzakalani. Shokuthi kuze kufike kugcine la into zami seyiphelile duduma ngize ngibone ukuthi hayi mani into zami ziyashoda lekhaya ngicabanga ukuthi mhlambe kungene iphara. Lapho mengibuza uma kadelelo kwamhlola uma uyadelela nje ukuthatha akubhekisele athi noma unganakekeli into zakho ngakutshelanga ukuthi uboshiwe into ungalivalile uma uyadelela yabona ngisebenza ama-shift uma akangiwashela ukuqala ehlele endlini akangisizi ngalutho nje uma nje uyisideleli ngicela ukukutshela ingidleke lento ukuthi ngenze njani ngihambe ngiyoqasha kodwa mengiyoqasha imali yami le enginayo la ephaketheni angeke ngize ngikhona ukuthi ngihambe ngiqashe ngiphinde ngithenge ukudla la ekhaya because ngishiya abazali bami bengadlile. Hayi bafethu ngiqhubekeke angisanazi izinto zami shuthi intshontsho eziphara chacha ukuthi intshontsho eziphara. Hayi ke ngicela ukukutshela ukuthi ngiyaqhubeka ngiyayikhipha imali yokuthenga ukudla. Kucaceke manje ukuthi indlala ke lekhaya isibhokile ukudla kusekho ukudla kuphela ngomhla ka9 kanti ukhiphile inyanga imali ngomhla ka30 uma athenga ama2 kg imali the rest of the money ambogembula ngayo.
waqala-ke manje uma usethengisa oma-microwave ukuthi agembule. Hhayi bo, yeze yashuba into, iy'mpahla zami sey'pheyile ethe dudu. Ngisho noma kuthiwa uthenga ikholoni, uzobuya uma kanti unama-spare asendlini sengikhiye erumini lami, uzobuya kade kuvuliwe ikholoni ayisekho. Hey, uphuma kanjani-ke enkingeni enje? Ngaze ngaphuma ngahamba ngiyoqasha. Ngifuna ukuthi oma bayibuke from deep inside ukuthi kwenzakalani ngempilo yabo. Yazi mangabe sengiyibuka yonke lento, yonke lokuhlakazeka ukuthi kahle kahle kwasukela ekutheni ubaba waba unfaithful. Yazi ukuthi mangabe u-unfaithful, it's not about ukuthi uthokozisa inyama yakho, ujabulisa iy'nkanuko zakho ngaleso sikhathi. Ziningi izinto ey'moshakalayo. Ngaleso sikhathi wena ngeke ubona, ngisho uClef uyakwazi ukumultitask. Uthandana nabafazi ababili, oyedwa akabona ukuthi uyamjolela, uyamultitask, uClef awesikhokho. Kanti izinto ziyabhidlika, izinto ziyamoshakala. Umuntu akusiwona womuntu. The time ufula omunye umuntu, umosha into zakho, umosha wakho umuzi, umosha elakho ikusasa. Ngoba umuntu akusiwona womuntu, umuntu okaNkulunkulu. Kuyimanje-ke ngisahlele emqashweni ziyakhala. Uma ngike ngamthatha ngamyisa e-rehab yabantu abagembulayo. Cela ukukutshela ukuthi kwahamba isimo sabuyele emuva, ngoba-ke manje sekuphysically-ke endlini. Angisho umani yambona ukuthi uyisidudla, uyamshaya ubaba sometimes. Angisho angisekho mina la akhiphela kuyena inkwantalala. Mekabuya-ke nje isibhaxu, iy'nqindo zisho kubaba, kuyiphephukelo kwababa ngoba kuyidakelwe. Yo, ngafunda isifundo ukuthi uma umuntu bohamba ubheke uqaphele ukuthi uhambaphi. Ikuphi lo nyathela khona? Ukunyathela kwakho lapho uthini umphumela wakhona? Ngoba ubona amakhaya epequkile enje, ingoba khona umuntu onyathelile la angamelanga anyathele khona. Izinto yimapeketwane kunje, ingoba ukhona umuntu emndenini onyathele la ekumele engabe akanyathelanga khona. It's not a happy ending, kodwa ke it is what it is. Ngizoyibeka lapho indaba yethu okwanamhlanje iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu. Iphasika, umfundisi uNqonqoloza Phezulu uyashumayela. You can tell ukuthi abazalwane bayamuzwa ngempela, bayaconnecta. Uyabona-ke la enkonzweni kushunyelwa kunjalo, mina angichamekile. Ingane yemfundisi vele besinokuxoxa nje. Sinokuxoxa ku-WhatsApp, saqala lento yethu ku-Facebook, inboxana, sagcine exchange amanamba. Vele sivumelene ukuthi hayi suhlangana ngephasika. Bafethu la inkonzo iyashivutha uphondo, thina nje hayi ziyasha ngo-WhatsApp. Sengisemathandweni lawa amanye. Vele bese ngiathachile kudala lokhuya bese sikhulumeni ingane yemfundisi ukuthi hayi sohlangana ngogodi. Umfundo ke ingane yemfundisi izingitshela ukuthi hayi manje asiphumelene eminyango siyoxoxa kahle ngaphandle. Yabona lento yama WhatsApp le yasilibazisa, sikhona ukubonana. Hake bafethu-ke ngiqale-ke mina lwacu ngiphume ngeminyango ingijoyini ingane yemfundisi. Yabona nale minyango ngoba kucebile kuthulile lesontweni, sisaba ukuthi ngathi sozwakala futhi mesikhuluma. Siyaqhubeka-ke sixoxa ngawo WhatsApp kodwa sesiseduze, we are close to each other. Siloku smilelana, sibukana, bona nje leso smile esimnandi. Ingane yemfundisi ithi lalela lana-ke muntu wami, yazi ukuthini? Khona elinye ihholo leli lingaphezulu leli upstairs esibuye sikhonze nakulona mangabe kugcwele kakhulu. Yazi ukuthini, nginaso isipare sakhona. Asambeni siyoxoxa kahle khona, sibonane kahle khona, siyijilele. Akekho vele umuntu ozonothisa ukuthi siphumile. Hayi ke sinyuka itebhiso-ke qwa. Sibheke phezulu. Inkonzo iyasho ngale siyamuza umfundisi usengene kwelikamoya, usekhuluma usebhabhaza emoyeni, ukhuluma ngezilimi, uyashumayela abazalwane, qhuma haleluya amen. Ake bafethu mangabe sesikwi private space
sethu sobabili. Ngicela ukusho ukuthi kuqhume umcabuzwano, hayi kucatshuzwane bakithi. I-escalate indaba sicabuzane size singene enkonzweni. Kwenye inkonzo yekamero. Singena enkonzweni yekamero kuphi? Khona la esontweni. Ngicela ukunitshela-ke khona uGayi naye oselayinini ofuna ukuthi abe umfundisi. Umfundisi lo khona usezophuma. Mabephume bekuzongena ingane yakhe umfundo. But ukhona-ke uBrother Bless. Na uBrother Bless ufuna naye usequeuini ukuba umfundisi. Ukwatiswa ukuthi why kuthathwa ingane kaMfundisi engabe ngeniswa bona abaneyiphiwo. uBrother Bless uyena ogada amakhamera. Ngicela ukukutshela mangabe ebona lento wathi ngibonwa yini uBrother Bless. Wavelane washintsha izinto. Ngisho nike nibone khona amakhamera lawa estage esontweni adlalayo ukuveza izinto ezisemakhoneni nabantu ababona upastor, abantu abasuke besekudeni bambonele ku screen upastor. Cela ukutshela ukuthi uBrother Bless wavelane nje washintsha izinto, wathatha thina lesenza inkonzo yekamera khona wasithi ba esontweni. Cela ukunitshela. Kwathi kuqamba kuphuma indaba abantu bethi hayibo zenzani le ngane. Mina avelane ngagibela ngagoduka, ngavelane nje ngabiza iUber ngagoduka, ngabona usihlaze elingaka. Cela ukunitshela ukuthi umfundi ubaba wakhe athi mntanami lalela la lento le kuzomela uyilungisa isashisa. Angisho yazi wena ukuthi kumele ungene uma umfundisi, kodwa manje ngeke usangenaki ngoba abantu bazobona ngathi uyisikhohlakali into eqeda ingane zesonto. Bazothi mhlawumbe yiningi ingane zesonto eqedayo. Hamba uyilungisa kanje le ndaba mntanami kusashisa. Hayi icebo lababa ngibona ukuthi ayilona impela liqinile lishubile. Hake bafethu ngingakupholisa imaseko ibandla lisahleli kusakhonzwa. Ngisukume bafethu. Ngixoliseke ebandleni ngithi angisho niyazi ukuthi isono singena ngomuntu wesifazane uAdam uEva wanikeza uAdam ifruit wathi akalidle. Ifruit laba abaforbidden ukuthi bangalidli kodwa walidla uAdam ngenxa ukuthi usenikezwe uEva. So nami umuntu wesifazane ngilingekile ke bazalwane, ngiyamthanda uNkulunkulu, bengafuni ukuthi ngize ngigcine sengikulesigaba. Kodwa bazalwane ngiyahlambuluka kuthiwa umuntu onezono akayivumi uNkulunkulu uzomxolela. Nami ngiyeza phambi kaNkulunkulu ngumoni ngilingekile. Dala ngihleli ngomtsizwa ngiyiphethe kahle kodwa waqhamuka uEva bazalwane wanginunusela ngefruit, nganunuseleka nami ngalimala. So bazalwane ngicela uxolo kusukela namhlanje angeke ngiphinde ngone. Ngizolunganisa njengaloya mfazi uJesu wathi kena hamba ungaphinde woni. Hake ibandla ke lijabule liqhuma uhaleluya lithi hayi umuntu oyivuma izono zakhe ziyahlanzwa ziyaxolelwa, hayi kuthandazwe kudunyiswe. Angisho mina ngigodukile ngisekhaya ngenxa ukuthi benginamahloni kakhulu. Ngilindele ukuthi phela ingane kaMfundisi umfundo umuntu kade senza naye impambosi uzongifonela angibuza ukuthi ikhamba kanjani right, ungayibulali phela awazi youth yamanje isibulalela noma yini. Angiduduze nje abe nami. Ngicela ukunitshela ukuthi ngaze ngama ngeinyawo ngigada ifoni ngigada uWhatsApp ngithi uWhatsApp uzongena. Sengikalile ukuthi hayi inkonzo iphelile ke manje umfundo kwamele angiWhatsApp. Dololo ungena uWhatsApp ngaze ngama WhatsApp mina umfundo. Wafunda ngitshela mhlawumbe ayusabhizi mhlawumbe usageze emadomini uzophendula. Ngaze ngalala ifoni ngibambe esandleni lutho umfundo ukuphendula uyifundile nje wangiblutika. Ngicela ukunitshela bafethu istress sasingibambile lapho uthana umfana ngajola ngaze ngamnikeza ubumina usengishiye esikhathini esinzima kanje. Istress bafethu sasingiphethe kungazibeki ngisho nokuzibeka kungalaleki. Ngavuka nangakusasa istress siyangidonoroza. Hayi ngicela ukunitshela ke in few days nje in few weeks naku sengithola ku social media sebeyapost ukuthi ingane yamfundisi umfundo usezothatha esikhundleni ngakho ke kuzomela uashade. Usemiswe nomunye usister esontweni ukuthi uzoshadana lo sister. Ake bafethu ngivelane nje ngingakwazi ukuyibamba ingiphathe kambi lento. Ngidecide ukuthi ngenza into engakaze ngiyenze ngihambe ngiye ethaveni. Hayi bafethu ngifike ngidonoroze lapha ethaveni ngidonoroza lento le ama-shots ngidonoroza ama-shots. Hayi ama-shots igazi maselishisa ke bafethu ngicela ukunitshela ukuthi ngase ngihlele bar ngixoxela ibartender inkinga zami.
Ibhathena ngiyixoxela uSinansi ingane mfundisi ingidlala iphakanyisiwe esontweni iyoshada. Mina ngisele lana. Ngicela ukunitshela kubhathenda athi asikisi mina sisi ngidlalela i-team e-wrong. Ngisho ngibona mina noma ngismart ngigqoka amacici kodwa ke mina ngithandana namantombazane. Ayikho advice engizokunika yona ngabafana. Angazi lutho ngamadoda. Hey bafethu ngihlale ngikhala ebar ngikhalela lo sisi lo yena akazi lutho ngamadoda. Jess Maria ma kanti angakaboni lutho. La sengithi ngihilile khona angena amanzi endlini. Ngiyaphakaza ke manje nginama morning sickness ngiyithwele ingane yengane kaMfundisi umfundo. Okay phela umfundo manje usezoshada abe umfundisi ke ngicela ukukutshela. Hayi ke ngimtsheleke lo daba ukuthi vele inhliziyo yami isana le yanto ngitshela ukuthi asho ukuthi isona iyona nto lezo ngenza ukuthi mina nomfundo sibuyelane. Ngimtshele imfundo ngiyithwele ini hayi umfundo akhulume nobaba wakhe athi ubaba wakhe hawu kanti wena wazi namadoda ashadila no baby mama. Ngitshela ukuthi uzoba ubaby mama naye. Kuthi before umfundo ashade bahambe bayochecka nonkosikazi wakhe bambe nje bayochecka i-full check up ngoba ubaba kaMfundisi umfundisi bekaseyintweni athi kumele nicheck izifo nicheck yonke into nicheck nokuthi omunye amaqanda uyazalisa yina right at least wena sesiyazi ukuthi uzalisile. Hayi umfundo mangabe efika lapha esibhedlela sekuyigame lakhe lokuthi acheck kutholakala ukuthi ubekaneqanda elilodwa nje emhlabeni unengane eyodwa angeke abe nenye ingane. Umfundo bafethu ngicela ukunitshela vela nagxume athi ngcono nahamba olanda mina vele ngangimthanda kabi ngizovuma ngcono amba oshada mina ashiye phansi lo sisi lo ngoba ngeke bazali ingane nofuna ukuba nomshado onefamily kuneyingane khona. Ake mangabe umfundo engicela ukuthi ucela sishade ngingakazali. Ake bafethu as much as nganginayo that thing ngomfundo because he was a cute guy emhlophe yellow bone nje emuhle yabo egqoka kahle faneleka. Ngase ngiyayibuza ukuthi ngizohlala ngithini nendoda engenazwelo. Indoda ekwathi ngaleli langa ngiphoxekile yahluleka ukubamba ifoni iqukula ifoni ngibuza ukuthi njani. Kwala noma sengiyibuza mina yangaba nendaba yanganginaka. Ngizohlala ngithini mina nendoda enjalo. Ngicela ukunitshela ukuthi that time I chose me. Ngakhetha mina I chose myself kuyona lo situation nganqaba ngathi cha elami phakade lona ngisazolithola ngisalideserve uthando ngisayideserve nendoda ezonginaka nendoda ezongithanda hayi indoda engizohambe ngiyoyibophela kuyona ngiyoyibophezela ngenxa yesisu kodwa ibingenalo uthando ingakwazi ukunakekela umuntu wayo isacontrol ubaba. Indoda nje egaqela isikhundla ikhohle nokuthi limaza abanye abantu. No, ngizohlala nje ngibe ubaby mama njengoba ushilo wathi ubaby mama bayaba khona. Nawe ngokunjalo mfundo uzoba ubaby daddy sengitholile owami umuntu. Nami ke emva kokuzala ngashaya lesi sikamfundo ngahamba ngaya phambi kwabazalwane ngayivuma zonke izono zami. Ngicela ukunitshela ukuthi khona lapha esontweni kanti khona insizwe yayingigaqele yathi mina ngizokuthatha noma unengane. So ke ngahlangana ke nobambo lami kwashuba ke zaya phambili ngikhuluma nje ngihleli nayo emzini sikhulisa yona ingane kaMfundisi le family isasekhona ke movie yethu umtsetserebhana part 2 ngomhla ka15 uzo broadcastwa mangabe kuukuthi uinterested ukuthi uthenge ithikithi lethu lu30 rand ungakhona ukuthi ukuthenge ukhokha u30 rand to our banking details ku Capitec kwethu and then wenze i-cell number yakho as a reference ngomhla ka15 sobe sesiyakusendela ke kuleyo cell number ozobe uyifakile mangabe kuukuthi uphathi wana wakawubuki nawo usangawuthenga uphathwa u20 rand you can just deposit u20 rand or deposit u50 rand. Sikhulele ekhaya elifudumele ekhaya elinentokomalo. Uyabona nje sikhulela lomndeni onemali ubaba usebenza umsebenzi omuhle umsebenzi omkhiphela imali ezinkulu. Ubaba la sebenza khona nje minister of something yabo uminister of something kuhamba kahle nje ekhaya. Uma we housewife yabona sinokuphuma ama trip expensive ekhaya siyaphesheya angasezingakanani indawo phesheya sayivakashela ngisasemncane ayike yabona nje uyalibona uthando liyavutha bhe ekhaya
ubaba unokubuya emsebenzini ufica uma udlala ama-roses everywhere, usprinkle ama-rose everywhere, ugqoke inamba. Uyabona nje ekhaya kumnandi kufudumele, kunothando, nemali ikhona. Ubaba khona usisi asebenza naye very close, ubaJabulile. Okay, ubaba nobaJabulile nje shuthi nje usefana ne-family friend ubaJabulile. Sometimes uhamba nathi kudliwa amadini, uya-invite ekhaya, nathi uyasi-invite endaweni yakhe yabo. Sometimes kube khona abazali bakhe kodwa azange sambona umkhwenyana kabaJabulile. Okay, akusinkinga ke phela, it's not everyone unomkhwenyana njengomani ubaba. Nje uyi-family friend vele. Sometimes ubaba mangabe hamba ama-business trip ukhona ubaJabulile lana, into enjalo nje. Uma kamxwayo ubaJabulile, nathi futhi ubaJabulile simthatha njenge-family. Ke ubaJabulile yabona nje very close ekhaya, uyayibuka lempilo yothando yasekhaya, uyancoma nje, close, very close nje ekhaya. Kuyasuka-ke ngelinye ilanga-ke ekhaya sesizwa uma iCameron nobaba bayathethisana yabo. Ubaba udiniwe, uthetha on top of his voice. Ungisabotheshelani kanje? Why isabotage engaka? Why ungenza kanjena? Ufuna ukungixoshisa emsebenzini? Bonke lobukhazikhazi sinabo lekhaya ufuna ukuthi kuphele. Yazi wena ngiyayisola ukuthi why ngathatha intombazane yaselokishini ngazoyishada, intombazane enomona, intombazane enjena. Awugezeki uyathetha ubaba, awugezeki. Usufuna unqamula lo mthombo wemali. Lalela lana-ke into engizoyenza, wena ngizokunqamula empilweni yami. Ngizocela ukuthi upakishe wonke amasakana akho la, uphume uphele, ushiye ingane zami, ushiye kwasani into emali yale ekhaya, uphume nowayithenga owafika nezinto owafika ngazo, amasakana owafika ngazo, ushiye ney'mpahla zami expensive engakuthengela zona. Uma uyakhala, isabotage yani lengenzile, mina angazi lutho ngomsebenzi wakho, angingeni endabeni zomsebenzi wakho. Ubaba nje sangisafuna ukuzwa lutho, ngibone ngalawa amehlo iproof. Ngicela ukumtshela ukuthi ubaba uma wamxoshisa komgodoyi, kwase kuntambama impela ebusuku ngabo 8, wamkhokhela i-cab. Wathi that's the last money ngikukhokhela yona. Wamkhokhela i-cab yamthatha yomqathaza ekhaya kubo elokishini uma lapho uma khona. Hayike kufika ubaJabulile gijima, what happened? Uzoduduza ubaba. Nasi sesiyakhala-ke manje, nangubaJabulile nathi uyasiduduza. ubaJabulile uyaduduza, azapheke, aze avuke ngakusasa ekuseni, walela kwi-guest room ngakusasa ekuseni, avuka siphekele i-breakfast, asilungiselele ukuhamba siye esikoleni. NangubaJabulile boyitatazelela umndeni wonke. Kuhanjwe-ke, sicabanga ukuthi mhlawumbe mesibuya sobuya ubaba banoma sebeyilungisile into zabo. Ke siyabuya nje kusashubile kunjalo uma-ke isimo simuncu. Ubaba mesesithi baba uphi umama, baba uphi umama. Athi ubaba angifuni ukuzwa lutho ngalowo ma wenu, ngizokwenza sure ukuthi akatholi isenti kulo mshado, ngiyamdivosa. Isiphathe kabuhlungu-ke lento. Uma usebuyele elokishini akanalutho, ubaba akafuni nokuthi uma asibonde. Cabanga ngoba esikoleni siyalandwa, siyahanjiswa, kunabantu nje abasigadile, nale ndlini sigadiwe, ngase siyiboshwa kayithina, asisakwazi ukuthi siyobona uma wethu. Ubaba uthi nje angifuni nikhulume nalowo mkhohlakali, naleso sikhohlakali, nalowo mthakathi. By that time ngimncanyana nkosi yami, mhlawumbe ngifunda standard 6 yabo. Ngizama ukuthola ukuthi ubaba yini le betrayal le umathi uyenzile. Ke mengisakhula sengifunda grade 10, ngimbuza ubaba, baba uma yini le betrayal la kwenza yona? Ubaba nje athe uma wakho angenza i-betrayal acishe nje yangiluzisa yonke into. Angikhombisa amanye amaphepha atshengisa lo betrayal. Ngithi baba unesho kangakanani ukuthi uma owakwenza le betrayal? Athi ubaba yonke into la kulamaphepha la into uma wakho engangitshela uma wakho kuphela, kwakuyimfihlo engangitshela uma wakho kuphela. So ubaJabulile had to clean up. ubaJabulile uyena wavela nowa clean up yonke leyo mess ukuthi ngingaxoshwa emsebenzini, silahlekelwe yona yonke lempilo lesiphilayo la. Angidleke lamazwi yabona, because ubaJabulile la usebenza close nobaba, uyena wazi zonke imfihlo zababa zasemsebenzini. Mangabe ubaba ethi watshela uma yedwa kuphela, of course nobaJabulile naye bekanayo lo information, maybe somewhere somehow. How come ubaba angazange abuka ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi ubaJabulile mhlawumbe wabaqhatha, mhlawumbe walalela wacutha ngoba uhleze khona wehleze khona le ekhaya?
angidleke lo mazwi angidle ukuthi what if ubajabulile mhlawumbe uyaxabanisa umango bebona ukuthi umndeni uhappy because bajabulile bekahleze lana ihleze encoma ifamily yethu ukuthi ifudumela imnandi. Why ubajabulile nabeyangenayo wakho umkhwenyana? Why bekahleze la all the times? Why ubaba is the first person mangabe nama crisis emsebenzini amfonela ubajabulile? Ayike ngizame-ke nami, you know, ama-grade 10 ukuthi a-curious, azi zonke izinto ngama-internet, ngama-computer and everything. Ngizame-ke, ngizama uku-research ukuthi kwenzakalani la. Ngize ngiyithole i-IP eya-prepare leya email eyayiqhatha ubaba. Ngiyithole ukuthi iyayivela kwi-computer kabajabulile because ubaba bekakhavarwa i-anger and bekangaliboni lonke lelo phutha. Ngigijimeke mangithola ngangalali ngingasalala ebusuku ngisesha bonke lobufakazi. Ngelanga engabuthola ngabo lobufakazi ngahamba ngayovusa ubaba ekamereni ngangena nezicaphe ekamereni. Mengithi ngiyafika ngifica ubaba unobajabulile embedeni. Kanti ubaba sho ukuthi uthandana nobajabulile sonke lesikhathi because ubajabulile selokuhamba uma very close. Yes, uyena osilungisela into eziningi. Sho ukuthi iqiniso ukuthi ubajabulile uyena owafuna ukuhlukanisa umndeni wethu uzangena ekamereni kababa. Ayike ngimtshele kubaba ukuthi baba nabufakazi maseyedwa ubaba athi ayikho yonke lonto leyo ikhulumayo akusiyi proof lokuthi ubajabulile wenza yonke lento le. Uma wakho wenga itype lento le from icomputer abajabulile ukuze afuna ukuthi angabanjwa because the email was a different email. Ubajabulile lento ngangakaze ngimtshele, ngatshela uma wakho kuphela, ngamtshela futhi ngasi imfihlo ephakathi kwami noba sobabili. Akekho umuntu oyazi ngale ndaba, umhlaba jikelele umina noma wakho. So umuntu owenza isabotage la uma wakho. Get over it mfanami, mntanami. Ubajabulile lo ngizomshada, unginikeza imfudumalo enye ngale ndlela uyangisupporta. Indodi yami idinga umuntu ozomsupporta kanjalo empilweni. Ngaba stressed ke manje, ngaba stressed kakhulu engathi nje impela ngathi ivule kamhlaba ngene ngoba ubaba akamboni usathane la ula eceleni kwakho usembedeni ule nosathane uqoba akamboni usathane la embedeni. Cela ukukutshela ukuthi ngaqala ke manje ngaba obsessed ukuthi ngifuna leya family eyayifudumele, ngiyayifuna leya mfudumalo because ubajabulile usenokuba rude kuthina mangabe ubaba engekho. Mangabe ubaba besekhona ubajabulile aphike ame ngeenyawo. By that time mina ngiyiwele iwele lami lavelane nje layinikele emawungeni because lithi lona alikwazi ukubuthatha bonke lobuhlungu ubajabulile abenzayo kuthina. Ake bafethu emva kwaloko iwele lami nje seliyiphara selihlala lidla amawunga. Ubajabulile unokungitshela ukuthi awavele lifana noma wena, ngisho uma wena nani iphara lasemlazi. Cela ukunitshela ukuthi kusenjalo ke ngibe nje ne-desire ukuthi ngifuna ukumbulala ubajabulile. I want to kill ubajabulile. Ayike ubajabulile ngi-arrange yonke into, ngihlezi ngiplan ukuthi ngamkhila kanjani. Ayingize ngilithole ke iqhinga. Kuthi ubajabulile la ngiba-arrangele something very nice phakathi kwakhe nobaba. Ngiba-arrangele something very special yena nobaba. Ayike bafike kulonto ke bahlale ngiyabaseva yabo, ngiyasho ukuthi ayisengikwamukelile bajabulile ukuthi uma mncane wethu there is nothing more engayenza engimele ngikwenze is to make peace with you. Khona ngizoqala nami ngilithole lo thando lolukhulu olungaka ubaba athi unalo. Ayike bahlaleke, it was something romantic engibenzele yona endlini. Bahlale badla izidlo benze yonke into. Kanti ubajabulile ke mina ngimdragile ke khona engimfakele yona. Into engimfakele yona ivela nimenzele ama-heart palpitations ubajabulile. Mase ngivela ngingqofoza isibhamu, ngiphi isibhamu ngisibajabulile tshela ubaba eqiniso ukuthi wena owamosha lo mndeni wethu. Bajabulile tshela ubaba iqiniso ukuthi wena owamosha lo mndeni wethu. Ubajabulile athi angiyazi mina into okhuluma ngayo. Ngisibajabulile mungamtshela ubaba ngiyakubulala manje. Tshela ubaba ukuthi yini lo wayenza ukuthi uhlukanise uma nobaba, uhlukanise umndeni wethu. Uyambona manje ukuthi udadewethu usemawungeni uhlala emahlathini and ubaba kanaso isikhathi sokuthi hamba umfuna.
athi ubaba mina ngifuna nomuntu odla iwungu mina nengamkhipha lendlini because bingekho into enganinikeza iyona. I provide everything for nina. Umina nengamisa emahlathini usihamba odla iwunga. Cela ukumtshela ukuthi kulowo mzuzu ke ngisi bajabulile-ke if awufuna ukukhuluma ngiyasidonsa isibhamu ngasho ngisikhokha ngithi khuluma bajabulile ngiyayidedela inhlamvu manje khuluma bajabulile ngicela ukuntshela ukuthi ngiqale ngishaye emoyeni phezulu ku-ceiling mase ngiyabuya ngibhekise kubajabulile ngisikhuluma bajabulile ubajabulile athi angiyazi mina lonto uyambona la kuseya like uphefumula kanzima angiyazi mina lonto ubaba athi wena ke lento enzayo bele siphuthumise ubajabulile esibhedlela yambona ukuthi akasekho right lo muntu ngathi yabona ke baba iqiniso mangabe kuukuthi akalikhulumi kuzomela lifeleke iqiniso akafe naye ngisho nomndeni wethu nathi umoshakele ngathi ngiyidedela inhlamvu ubaba wavelane wathatha ibullet for ubajabulile waxhumela phambi kwabajabulile washona same time ubaba ubajabulile ngisho udragekile khona into ebenza usaphefumule kabuhlungu yini lo yenzile ngavelane ngabona ukuthi yabona manje ngiyoboshwa asala phinda aphile lo bajabulile aqhubeka azoqhofoza imali zababa ngavelane ngathatha ibullet ngayishaya kuyena ubajabulile ngawasha isibhamu ngaklina yonke into ngaklina ama fingerprints esibhamini ngaklina nje yonke into ngasithatha isibhamu lesi ngahamba ngayosilahla emfuleni ohambayo ngaseke ngizenza into efikayo ekhaya sengifonela amaphoyisa ukuthi ubaba noma ngibashiye lana mina bethi bafuna ukuba na something romantic bathi angibanikeze isikhathi bazoba na something romantic mangabe ngithi ngibuya sekunje sengibiza amaphoyisa sekuyaqalaza ukuthi ngabe suspect ubani ini ngasinda kanjalo ke kuboshweni ngangaboshwa futhi izinto ke ngoba ubaba noma they were still in a process of divorce ubaba esho ukuthi uma izinto angeke athole lutho so bebengaka divorce zonke izinto zikababa zafola esandleni sikamama zifola esandleni sikamanje mina uNembeza ngaphakathi uyangidovoza uyangidla uyangidovoza uyangibulala and uma by the time bekasenayo financial muscle wabuyisa udadewethu ekhaya uyabona leya njabulo engangiyifuna uma is trying to give us leyo njabulo ekhaya but yonke leya njabulo mina sengiyapretenda because deep down uNembeza uyangidla ukuthi yonke le mali esienjoyayo imali yegazi so bakwethu igazi lomuntu liyakhuluma emhlabathini wena umina ubungenze njani ubuzoya emaphoyiseni uhambe uyoyireport uzophele ngalo Nembeza or buzoqhubeka udla imali yegazi uzame try to heal or buzokwenza njani sizoyibeka lapho ke indaba yethu okwanamhlanje iyolala ibone nezitori nezilandelayo siyaxolisa family for ukuthi singakwazi ukuthi siprepare ianimation kusenjalo njengoba dengishilo ukuthi there is a project engisebenzela kuyona engibhizi ngayo angikwazi anginaso isikhathi kulesikhathi samanje sokwenza ianimation mase kuthi okuye family mangabe kuukuthi interested ukuthi uthenge imovie yethu iseries yethu yama episode awu6 ekuthiwa I signed a deal with the devil you are welcome ukuthi ungayithenga izophuma ngomhla ka 31 May siyanithanda kakhulu.